kwaya ukhozi lwaye lwasondeza uKing Zoso umfana nje insizwa isencane ebukakala igxile kakhulu la esabalala enkundleni zokuxhumana. Leyo nsizwa yafika yasebenza oKhozini ngema ngikhumbula kahle yayethula izinkulumo lezi zokuthi kwenzakalani kumaskandi ngalo weekend, kwenzakalani lo maskandi ngalo weekend. Yansizwa yaye yaxoshwa oKhozini, ixoshela ukuthi ifike yakhuluma ngami, iwufakazi nayo. Yaxoshwa kwathiwa awukwazi ungafika ukukhuluma ngoKhuzani leli viki, nangiviki ezayo ukuthi uzobalula izinto ezenziwa loKhuzani uKhuzani, hamba khaya. Bayixosha le yansizwa yahamba, and okay ngatshelwa ke mina ukuthi cha lensizwa beyixoshela ukuthi ifike lapha yakhuluma ngami. Okay.